Awumtshela ukuthi wenze kahle wafika. Haleluya. Ngifuna ke si uhambe uyobingelela lo okade wamgcina. Ake sithi wenze kahle wafika nawe, wenze kahle wafika nawe, ngoba sesilapha phambi kweNkosi, phambi kweNkosi ukuzila. Wenze kahle, wenze, siyabingelelana, siyabingelelana, wafika. Inariakasa, Ilamoshekete, Ribabasukanda, Ilalianda Lababoshe. Jesus. Hallelujah. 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 Intercessors, intercessors, worshipers, say something. Ungathuli, ungathuli. Ake simphakamise, simtshele ukuthi ingcwele. Uhlala uNkulunkulu. Bonge, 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 bonge. Shikamanda libaba. Hallelujah. Siyakudumisa Nkosi. Siyakudumisa. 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 Siyakuvuma ukuba unguYehova igama lakho. UnguYehova igama lakho. UnguYehova igama lakho. Amakherubhi namaserafi ashaya amaphiko. Izingelosi, izidalwa zezulu, ubusuku nemini ziyamemeza, zithi wasana kwaliphezulu, zithi wasana, zithi wasana, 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 Hey, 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 hey! Ungathuli, mbonge, mbonge, mbonge. NgokuJehova ukhona kodwa kuphakathi kimi. Awulibonge igama lakhe lingcwele. Ya, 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 ya. Akekho njengawe, Nkulunkulu. Akasedumise nezingelosi. Ilabuya, ilabuya, ilabuya. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Hosanna mazulu. Phakamani izingelosi. Ingene inkosi yenkazimulo. Phakamani mazulu. Ungasali, uNkulunkulu wethu ophilayo, ngegama likaJesu, bayede Mose, bayede Jesu, kuba ngoThixo sithi Nkosi Utakusaya, unekeseye, unabababashana, elakuselekena, elaya, elaya, elala, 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 inadudelelesi, inamudelelesi, enamunadabababasha, We give you all the glory. Baba wethu ongcwele, uNkulunkulu wethu ngegama likaJesu. Thank you, Jesus. Uphakamisa izandla, Thank you, Jesus. phakamisa izandla zakho. Ikhona inkosi yamakhosi, ukhona umoya oyingcwele. Size kuwe, size kuwe, sizofuna wena, sizofuna wena. Cela ukuba nabantu abathi sizofuna wena ebusuku. Cela ukudumisa nabantu abathi sizofuna ubuso bakho. Thank you, Jesus. Ungasedluli ke Nkulunkulu, sesikhona. Hallelujah. Oh. Woo. Balapha abantu abathi inxaniwe inhliziyo yami, inxanele wena. Ewe, lowo waziwayo, ungakhathali ukuyidumisa inkosi, ungakhathali isithandwa sami, umdumise noma isimo singavumi, dumise noma inyama ikuphikisa, ungakhathali ukumdumisa. Kunamandla abuyiswayo edumiswayo. Hallelujah. Glory to Jesus. Uyinkosi ephakemeyo. Ngathi besingasho ngephimbo elilodwa, bazalwane, ngathi besingasho lento ngenhliziyo eyodwa. Uthi ngifuneni ngisenokutholakala. uNkulunkulu ufuna abanquli noma abadumisi abazomdumisa ngomoya nangeqiniso. Uyinkosi ephakemeyo. Phakamisa izandla phezulu. Sometimes uma sithi phakamisela izandla phezulu, we do understand sikhathela, but there is a secret. Uma iphakamisa izandla, it's a sign yokuthi you surrender all, and kunamandla, kune-atmosphere, kunamandla akhona kuleli tende. Once uphakamisa izandla, uze ukuthi amandla aphelile ayabuya, kunengelosi ezikubambayo, zifaka amandla, zifaka ugcobo. Unamazinga khashela loya hena luka sela laya elamuka shena kana eria la na na mama mama mashala ena mama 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 mase ida baba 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 shada baba baba shaya. Uyinkosi ephakemeyo. Mbongeni, mbongeni. Shana siyamnikelweni. Uthaphakasetha khoseya. Engathi ungathi position yourself. Position yourself, position yourself. Ina khosana. Enabashe kunewayini elisha esizoliphuziswa namhlanje ebusuku. Get ready, get ready, get ready, get ready, ungasali. Ulabasana. Oh, mashida naso. Hela lokhosa. Sishayele phezulu izandla simnikeze udumo. Akushaye izandla on top of your head and shout Hosanna. Shout Hosanna. Shout Hosanna. Shout Hosanna. Shout Hosanna. Yo! Ay! Thank you, Master Jesus. Yo! Ay, asamkele. Asamkele umvangeli.